Uphakama kwami kube kuhlola nje. Ngiyabonga lo. Ngiyaxolisa ebandleni lo nyazi uba inkonzo ingene. Kulomuzi lobo owathwa angibe phambi kwawo. Awamashu mkhulu. Akona umuzi omncane. Amen. Ngengafuka sawubona nomfundisi uMathendwa phezulu elindzelana. Sabonana sahlela ukuthi usebenzeka kanjani. Nangu baba uyeza manje. Mangaphosisi mhlawumbe ngesonto elizayo uzobe uvala umhlangano. Esebuyiza kithi ePort. Kumele kuye kuhlelekile yonke ithi. Uhambo la ekhaya ke luyazilawula. Sengithi sengase station. Sengithi nambangele. Umshumayeli wasehostel eMbelebeleni uShando. Wasazisa ukuthi uzofika uMandlovu uzoshaya uthando lomuzi omkhulu wababheka uZulu ePhakameni. Asedlule khona ngoba emini kunenye ithempeli esiya kulo okushaya uthando lwaseThemba. Sengithi kasiqale ngapha kuqala ukuze mina sibe ngale sibuke indlela yonke yokusebenza. Izisebenzi iDlovu azikho. Umsebenzi mkhulu ngendlela emangasayo. Inkosi enkulu inyanga izolo ngo1990 yayithi yawandisa umsebenzi. Ithandisa izisebenzi azange avuma bazana. Ithi silapha eGosbele ithe ebusuku abantu ababangakhona esimayweni. Iyabuza ke kumwelase owayemfundisa lo sikhathi wasefaya. Ithi mwelase yini abantu bengabikhona esimayweni ebusuku. Apha emadodeni uthi umwelase hayi baba amadoda aphelele. Iningi lamadoda akholisile. Sephenduka ukubuza ngapha amakhosikazi asekhetha uMashezi. Uthi uMashezi indaba abantu bengesimayweni amakhosikazi. Uthi-ke baba awaphelele. Awakholisile. Sethi-ke kusuka namhlanje inkosikazi esindala ebamba imbuzi. Ithi kuxhumane nomshumayeli nomkhokheli. Ifake ibhande iphelele emsebenzini kaNkulunkulu ishode emsebenzini womndeni kuphela. Amen. Akazange abantu bekwenze lokho. Kunoba bekwenza abantu bahlekana. Bahlekana abantu namanje basahlekana abantu. Ukuthi ma ungahlatshanga inkomo odwendweni lakho awuphelele. Umbuzo ukuthi andine enkulu eshoshe embele esho umuntu. Abantu wenjalo uShembe Dlovu Shumayeli wakithi wabheka uZulu ePhakameni. Abantu izwi kaShembe njalo bayaledelela. Bathandelako. Yobu umshumayeli wena lapha ePhakameni nje wabheka uZulu. Angithi le bona ngoma mawufikile upho umshumayeli. Awunali izwi kanoma. Abantu bafuna ngowe baya. Zonke ibabe zakhe bona lona umbona kaMngose. Sase umvangeli noyise uMngose Mphisi lona ngeke sasho uMngose ukuthi wenzekani uzothi umfundisi umdletshe njalo maye bona mina ukhuluma ngekwethu siyamdinga nalo mfana Mngose uthi naye ngolunye usuku ephelele naye efikile ngobesiqhubile. Amen. Kodwa ke ma ethanda uNkulunkulu ethanda ngoba ufika lapha ngokuthanda kaNkulunkulu. Lapha le ngubo esiqhokile eDlovu. Abantu basithuka zonke izo. Kuyena umfundisi. Umfundisi ubasibani ba. Kodwa ezulwini uShembe. Uthi umfundisi uqhamuke ezulwini. Uthi akaqhamuki nakini. Uthi mina ngimemukele ezulwini umfundisi bese sengiphelele isibabe umfundisi ayibongo. Amen. Kodwa abantu bathola abantu bethukana nje yonke indaba abantu benzana yonke into lo. Hayi kumfundisi ongcono usibani kunobani. Hayi. Phambi kaShembe siyefana sonke manazathe ayibongo. Amen. Ngiyabonga baba
uNdwandwe hlobo ngibonga ukuthi uzuzele wena la sikhathela abantu manje sikhathela ethi umuntu uzokwenza ukuthi benikele ingane zabantu izayitsheke inikele indlela ingabisaya lapha ikhombe wendawo ngiyabonga mshumayelo la ekhaya ushana ngibonga ukuthi ukwazi ukuthi uDlokovu uthakeze lapha ekhaya ezobonwa abantu uthi lesikhalo sakhe akhala ngaso abantu besenze bejabule bembona ephambi kwabo amen ngesikhathi umshumayelo la ekhaya engazisa ngahamba ngayiphakamela ngathi ngifuna ukuyibona lento umshumayeli okuthufu wayethula ebandleni lasembelebeleni ahamba ngo libandla ngayobuka ngamtshela kuqala uza kwethu uthiwa kasibonisane naye ngaya ngafika ngathi za kwethu sengifike ngayibona ayikhona le ndawo ngalokho ke okumnandi kakhulu umshumayeli wasembelebeleni ushana uthe uDlokovu mhla kuzoshaya uthando lokulungisa le ndawo uyokumcetha kabe khona ngambona futhi naye ngamncoma kakhulu ukuthi wenza into enhle leli bandla leli elasekuphakameni lakwaBhekuzulu kayibonga Nkosi amen lakhiwa kwaBhekuzulu inkosi enkulu yasebuhleni inyanga yezulu ngesikhathi ifika sebeyivimbile baqala ebhambayo kuyivimba yaye ephakameni yafika ephakameni bathi zathi insizwa siyangena yathi yona asingangena simela kwaBhekuzulu kwamiwa kwabaze kwasuka eBhekuzulu kwayoma eqadini kayibonga Nkosi ophakama amen leli bandla ke lingela khona akulona lo muntu akulona futhi nelami njengoba ngumfundisi lapha kulo muzi kusasa ngizofa kufike kuhlala omuntu njengoba ngimi lapha ngimile ngenkani uleli bandla abefundisi bathi uleli bandla Dlokovu ngaqala ukubona umfundisi mina ngabona umfundisi ungubani wasemsini owayehlala eShezdavini owakhotha owashona wangcwatshwa ngaphakathi emsini nasephambili emathuneni nasephambili mhla ingcwatshwayo ngangikhona ngangimncane ngilapha kumabiyeni nantombe inkosi laphambili yangena qhwayela hlala ehlalweni lapha wayingcwatshwa ungubani lapha wathi mase kuthi uthulothulini inkosi yahamba yawungena endlini yakhe lemhlophe ngesabatha yathi ma inkosi iphuma okuseni yathi Manazalethe ngikugelo ivesta lami elihle yathi sengihambe zonke izitolo ngize ngawufika kwaJohnson nakwaDennis lapha eTesini ndawo yathi ngeke ngafika nabo uMali yofuna ivesta ngutholanga usize wami yathi ngoba ngikugelwa into enhle bengiyithatha ithi ke lo mfundisi lona ohambile ububane ithi bengithi mangifuna indaba kaBaba benginika yena inkonzo bese ekhulume ngobaba engikhumbuza ubaba wami uthi ke ngoba ngifelwe uya ngazi noma ngiyophinde ngibe naye umfundisi oyoba njalo yakhala inkosi waphela unyaka ilo ikhulume ngobane kuphela angazi Dlokovu nawe bungosena nikhona ukuthi kambe mhlawumbe hamba mina ubaba okhuluma nami asazi noma ubufundisi bami buyibona yini bonyazi lezulu noma umfundisi bami babantu waphinda wahamba umfundisi unene waseningizimu impunga egano kithi lapha kwaMkhize habeni ngase habeni manje kodwa lapha kithi angiyena umshumayo angiyathi umfundisi la isukela uThouse kade ngithi ngcele Shimon Farm manje sengithi ngcele enanda senu angikho ngale maqadini ngelawunda lapha kini nje lawunda lapha kini ngibuye izola
Sibabili ke kulelizwe. Imina nomfundisi uMathenjwa. Amen. Kodwa sibakhululile wonke umfundisi onyazi. Ukuthi akasuke lo thawuze yobhathwa phezulu. Sikhulula umfundisi onyazi. Akekho umfundisi lephe kwa. Kodwa bakhona osobabe emathempelini abashumayeli. Khona umshumayeli nomkhokheli. Lonke amantamshopha nomshumayeli nomkhokheli kayibonke. Amen. Umkhokheli simthole ephuma esemkhokheli ohamba. Khona abakhokheli manje sebelawonda nesiphi. Umkhokheli esabathela kuseni. Efike endlalweni ithawule ekhangeze. Eshaya uhamba vangeli. Emine belapha nakhona eshaya uhamba vangeli. Ngoba masibethula umkhokheli sithi uphakathi kwamatshe. Ukhishwa bani ematshena? Nabashumayeli sebekhona banjalo. Umshumayeli esimethula sithi lamatshe wona ngaphakathi kwalamatshe. Zonke indaba zakho engaphakathi kwalamatshe. Kodwa umthola umshumayeli eselapha ehamba endlaleni ithawula uthi unike ukuhamba vangeli. Uyashiya nobana amatsha. Ulanda indaba. Ngiyaxolisa njengoba ngisho njalo. Uzozuthi ngisho kuwe phela kithi. Angikhangisho kuwe. Wena uzokwemukela umsebenzi kaNkuluNkulu bayosetshenzwa umnyazi liyeza. Amen. Angazi bazokwenza kanjani isontweni. Esontweni ukuthukwe uzothukwe. Ngisho na umuntu ombonayo la. Umuntu wendwele yakhe bayisinelwa nini lo muntu. Uzoqala isicelo sakho uthi hawu ngoba nakwakhe mangena wakhangisa ngayibona iKristu yomkakhe. Mina khona amabhokisi omshado amabili. Lo muntu lo ibhokisi omshado kanjalo. Uthi na umuntu ehlale ukuthuka mina. Umthuka kanjalo umuntu uyayibona nje. Shakidini lo baqhubushana abantu. Khona umuntu onendawo ukuthi uyafika uthi angena nesihlangu emgidini uyegxama TLP. Egxama lazo umuntu bonke ngaphansi kuye ngaphuma ixhwala lembongo. Ngoba ngafuni phethu ukuthi kwithe uzakukita kangcono wena kunawo. Ushuthi bonke labantu abaphumile bezemgidini kuzobukwa yena. Egxama lazo umuntu abagwegwa kwabo. Ubone ukuthi hey asazi noma siyofika nebukashela. Yabonga abamshumayeli ushana. Ubonga ukuthi wemukele isibusiso. Wemukelela abantu bala ekhaya. Ukuthi bebambe isibusiso. Namhlabe bedlulayo emhlabeni oyise befike bemukele ngoba benikele emzini wasophakameni. Amen. Amen. Sibuso sento sibanazana. Ningasiyeki nisibambe njalo. Amen. Yoba nami nizela nami ngizonikela. Elizwile enkosi
Ongahambi ngokuyala kwababi. Ongahlali ngisho enkundleni yezigange. Ongahlali ngisho endleleni yeZulu. Uyofaniswa nomuthi. Omule eduze kwamanzi omaqaba ungawo ahlale ehlaza ngoba uphuza kuJehova bantwana. Amen. Ngoba silapha abangcwele noma bani. Akathi uNkulunkulu wasebuhleni bokuphakama. Ungasuki kimi. Amen. Uma uNkulunkulu eke wasuka kuwe ukwenkulu inkinga. uNkulunkulu ungahlali kimi ungasuki kimi. Ukuze ngalahlekelwa indlela yakho mhla usumbizela kuwe. uNkulunkulu uzosibiza abantwana beNkosi. Kodwa akekho izinto uzobizwa nini, uzobizwa kanjani. Ngithi Mshumayeli ungema. Ngithi eminyakeni esengiphilile. Sengisebonusini. Kodwa kunanto engiyibongayo. Akekho umuntu engake ngamukela phansi oyintambo zecathula. uNkulunkulu angiphinda enhleke mina. Mawenza into engayithandi yakutela. Ushaye nocingo ukutshela. Ukuthi lokho okwenzayo sibanibana ngofuna. Ngisuke ngisho kwedlovu usenzethemba. Ukuthi akekho ngeke wabheka beza. Ungangisa namhlanje kodwa ngesonto ezayo umhambo uzokuculwa kuwe. Nawe siyana. Amen. Leswaye ngeke ngikhulume ngokukhuluza Themba. Testimeleni kwakuthi makuthiwa naye inyanga ezulu. Ithatha abantu beyithuka ngangiphendula ngeqhuba ngaphendula ngenyini. Ngangisese amandleni. Awusekho uma usukulele ijazi. Amandla kawekho. Lo muntu engakhuluma ethini ngeke umshaya. Ngoba uNkulunkulu leli ijazi leli mhla engigcoba uphewe intaba. Wathi kunezilutho ngekhala. Wathi nokudla ngahambe ngidla. Ngoma ngeke ngafa kobe fair. Wathi amathempeli noma ngiyabona ukuthi khona ithempeli abangangithanda. Kulo kodwa awungena ukhulume ngoshembe. Uthi kuthiwe amen umusuphume ukhuluma ngoshembe wendawo. Maningi amathempeli lapha kwaMashe esengiwaphile. Ngijima ku 30 something azohlanza 40 khona. Wahamba wonke. Ukufundiswa khona yini? Amen. Akekho umuntu lapha kwaMashe mina. Mangifika kithi eshowe cha. Ehabeni lapha engizele khona. Ayi, ife ngabela inkonzo. Ngoba umuntu akaphathi kabili ngeke ngiphathe ehabeni. Phinde ngizophatha la. Mangase ngiphathe lapha ngiphathe ehabeni kukhona enzoba lobha ngothando. Kukhona abazoba bemali ompungo sezobafuna imali njalo. Abangcwele asivaleni batala beNkosi. Yabonga babashanga uNkulunkulu ekukhulisa lo. Okwemukela umuzi wasephakameni. Amen. uNkulunkulu ekukhumbule umkhokheli. uNkulunkulu ekukhumbule. Into engiyithanda kini yodwa. Anihambe nendlala izicepho onke amathembela. Kulo nikuhamba bakhe. Futhi anibakhulu nina nikhuluphele. Anikhuluphele nina nizacela. Yanikelwa ke ngale babashando. Angazi benihlele kanjani. Bathi yosha uthando longenisa inkomo bathi ziyangena inkomo mhla ka22 September. Sika September. Unenkomo kwemkhokheli. Esayidala thina la ngo82. Kwakuliwa kakhulu la. Sanikela amashumi, sanikela imbuzi.
sakhuphuka seza kuPondo seza ku500 kwase kuphuma inkomo ngoSeptember sanesifungo ukuthi siyozingenisa yongena mangisaphila ize ngife mase ngifileke bayosala beyibonele ngoba nami ngashiya oMagwaza ngashiya oAaron ngashiya oTimothy ngashiya oMbele ngashiya ongubani kwaMashazana bangishiya kulomsebenzi bese ngubambeke ngoba ungafe esikhathini sami ngishiya ibandla babu uDlokovu noma abantu babona bafuna ukulwa ngifike ngibatshela ukuthi ningabi umsebenzi ashembe kalwela akekho umuntu ongaphezu komsebenzi kashaya ngibene enhlahla oshembe mbona oshembe abawu4 bene enkulu ndidlala futhi ngimezule bekhuluma lofoshe ngizizolo ushembe inyanga ezulu ikhala ngonene ngeze uthingo lukhala ngomadlala ngizunyazi lukhala ngegcwethe izolo luthawo sikulona ekholwani kwangweletsheni siyokhuluma nalo siyolubikela ukuthi awusehambile lathi kheme izulu sathi baba sicela ukungena endlini sicela ukuhamba sibusise wathi hayi siqaleni uhambile umfundisi yana pheke kwethi imbuleza phela wathi nganjelo umfundisi bengumthanda hambani nitshela umndeni wakhe ukuthi akangancwadi emhleni akangancwadi maphepheteni ngoba ngifuna bonke abefundisi mabefa bencwadi emzini yabo bengancwadi ababheka bezabo walikhuluma nje walibhaqa wathi wena mdlete linozama hambani nakhe imize emisha emakhaya lapha enothi manifuleni yongcota khona wakhomba nonozama wakukhona uMathenjwa khona uMadondo kukhona uHlengo kukhona uNgcobo umvangeli wangichaza mayisethi wena khehla sahlale zimnyama inwele zakho kanti yini usadaya yini ebuza kuHlengo wathi hayi baba ngizwa ukuyithanda ngiyayithanda wathi kodwa sengithe abefundisi abakhe emakhaya kuze mabefa bengcwadi emakhaya sizoba inkonzo ke Nazaretha sinikele amen kokheli ningashaya luva bathandeni laba yangizwa ngokhokheli bathandeni laba nongabe uyabona ukuthi kuba uhleka khona ungafuni ukuhleka kodwa bathande umkhokheli wabo njengoba lapha nje ithi inkosi yeSabatha ngo-October seJudiya umfundisi wangakithi phesha koThukela uzocela ukugcoba uthi baba ngicela Nkosi uba ungiphe kunabantu Nkosi okufe begcobe ngicela ungigcobele wena ithi inkosi yeSabatha awumfundisi uthi mina angigcoba umuntu ogcobayo umfundisi uthi uyena ogcoba umshumayeli egcoba umkhokheli egcoba umvangeli uthi ngoba uguqa lapha kumina uzokhonzela umshumayeli nomkhokheli nomvangeli uthi noma sebedlule emhlabeni kwelizayo wena uyobaguqela ubacela indlela babengene kahle awu ngase ngethuba uthi hawu ngoba siwaguqela sonke isuku nje baba umuntu umguqela namhlanje enele faka ingubo emhlophe ethe ebhaka lolu mdleke ngoba sefaka ingubo enomuntu kanti nala siyakhona ukuyongifica lethu kusaka mthawu kanti lo muntu abangifica uthi bona befundisi abazi umsebenzi wesono uthi ngoba mama bagcoba mina uyobusuthi wona bagcotshwa baba ebese labantu bethuke mina kanti mina umsebenzi wami wodwa ukuba nina bafundisi nizekimi nizongicethi nidingane emathempelini nginenzeleni wangichaza mayisethi umshumayeli bamunye ethempelini umshumayeli akanalo iwele lakhe bakhona abantu esotweni wathi umshumayeli akanalo iwele lakhe bamunye mayisefile ibandla liyokhethwa omunye kodwa umshumayeli bamunye akanalo iwele lakhe yaxolisa lo ngoba nina phambili no4 umsebenzi emini
kodwa yathi mayikhuluma yathi umshumayeli munye ethempelini yathi umshumayeli yathi nomkhokheli ethempelini munye akanalo iwele la ingayishisa nje inkosikazi eyibonayo nezinkulu ibona mhlawumbe ingase mhlawumbe umkhokheli eyikhonzeleni ukuthi sambe soyikhonzela uNkulunkulu igcotshwe nayo kodwa uNkulunkulu wathi umkhokheli munye ethempelini wathi umshumayeli munye ethempelini wathi ngoba make bababili abashumayeli uzoba nomsini bababili abakhokheli kuba nomsini lawala manazathi babuvangele bangela la ekhaya ungobese khatwa ngihamba nomvangela lapha ekhaya ungobese nami mba uzosihola ngehlabelelo sika 84 ngathi noShandu ningathi nonke ibandla ningathi nomkhokheli sodlala nje manje nathi bese sihamba ngoba nasemini bangidinga nantamba amakhola bangidinga khona nakusasa ngihamba ngemncwabeni ushona umaka mfundisi uJayi bebahlabisa nakusasa ngihamba ngemncwabeni bayafa abantu benza kahle babe semanje kuze singasuki uJuly sizobancwaba ulihlazo basuke uJuly umenzini wongamuntu sengathi uNkulunkulu yababeka kulonyaka uJuly ngahambi umuntu bayibonga inkosi amen futhi libandla lapha ekhaya locela baningiphi ukumaya ningiphi ukudla kulonyaka ngizosheshe ngihambe mawubabe ngena nje ebuhleni kuthiwa baba mayingena nje angifike nemthwalo wami ngizohlala oze ngishaya uJuly ngephela uJuly ngisebuhleni yebo ufike ngiletheni ukudla ngoba igama lithi nje mawubabe ngena ebuhleni angifike nemthwalo yami yonke ngiyohlala imina ngikhethiwe ebhodo ukuthi angiyohlala ebuhleni ngiyohlala khona mawubabe ngena leya langa nje umhla ka16 futhi bese ngisebuhleni sengihleli futhi yonke umuntu ofikayo engafiki nje engibingelele ngezandla nawe bungosingabingelele ngezandla kodwa mawumuntu uyalutho ungabe utheni la inkosi usenizwe Amen.